Thanda le ndaba ukuthi kunama pump station ukuze ke kwazi ukuthi amanzi afuqwa ayofika kuma reservoirs kunikezele lokho kokugcina uhulumeni sibonga ukubuyisa isithunzi sabantu. Uhlelo lwakho ubambisene nomphathiswa umama Thembisa Melane siyabona la ubanikezile isithunzi. Umama wakwaMkhize oneminyaka ewu96 uze wakhala namuhla inyembezi zentuthuko nabo makhelwane wabanikezela. Bonile amanzi akhona, ugesi ukhona, wonke kuhlelekile. Abantu bakithi bangalahli ithemba. Uhulumeni uhlelo njengoba sivumelene iTheku lovumelane ukwenza ama reforms sizofikelela ukuthi inqala sizinda ikakhulukazi ama services siwanikeze ngendlela enakekelayo ngaso sonke isikhathi. Ukukhula kwesibalo sabantu saphoqeleka ukuthi si-upgrade inqalasizinda yethu ukuze sikwazi ukubhekana nomthamo odingekalayo ukwenelisa umphakathi wethu njengoba sizokwenza